Hamba uyosiza le ndodana yethu. Akukwazi ukuthi impilo yayo vele ishabalale nje ife kanjalo. Kusaningi okuyisalela emhlabeni. Hayi mfana wami, ungazikhathazi ngokuningi. Osokusalela ukuthi ukwenze wena manje ukuthatha indodana uyoyifaka esigodlweni sakho. Izobe isiphila-ke lapho. Osokufanele ukwenze wena sokutshela malandela lokho. Awafuna ubalekela lezi zinto esizenzile. Usufuna ungishaya ngede macaleni. Relax mfethu, ngizobuya. Ngeke sibanje uvule nesayithuna into ngabona bengekho. Relax. Kodwa yazi ukuthini moshe mina ushintsha kamjepho la vele kade ngasiqala le nto. Saruthi. Salut. Masha bafu. Good night mntu soba. Correct bafu. Hayi bosana linyawo. Yapora ukala ndini. Inyawo silulela phi? Hayi bosana inyawo. Kala ndini senzo cheese gas. Ayibone inkinga. Kala ndini yathi sami unombuzo engifisa ukubuza wona. Manje ngifuna usizo kuwena ngazi noma ngingabuzani kodwa. Umbuzo onjani loyo sisi? Usufly? Mfethu lo guy bowuthuna nje labantu. Angangikhethe muphi kubona cause bowuthunde nje yaqhazela. Ngazi manje ngiyenze ngiconfused. Uconfused yini? Uyazi ukuthi unenhlalo. Abafana abawu2 wena kuphela nje into kumele uyenze kulandela inhliziyo yakho. Besides lokho ke nje cabanga usushela abafana abawu2. Kodwa lokho ngihamba nawe nje mina. Sithi ibhadi lami phela lezi sithi. Abawu2 bonke. Wena nje sithi kumele ukhethe ulonto njani okwenhliziyo yakho kuphela. Ubone ukuthi ukhetha muphi. Sithi ingakho nje ngicela usizo emkhozi la ngishekile labantu bangithatha ukuthi angazi ngivume muphi ugayi lana. Bowuthula abantu bangichaza ngazi manje. No pain, nigga, no gain. Trap nigga, we rapping. Yo, at day. Black nigga ain't joking. I'm black nigga and I'm chosen. Yo, I ain't rapping, but I'm rapping. At day, nigga, hustling. Ngani man? Uthi ngithoze muphi phela ugayi cause bangichaza bowuthula. Yazi nabahle nalamhlanje njengenjoye. Siyabonga noma usibuze. Hawu. Badlala. Masista futhi ngibona sisakho phela kancane. Hayi sisi ngihamba kancane ungifeedback. Akulungile sisi. Abheka sengifana nomlisi ahlala ngikushaya ngokhisi abheka ngiphuta ke hits ifonto ukujika ovela Athi ngiyazi ukuthi ngize ngaya ngifuna ukubambezela bongomosha isikhathi. Hayi bhuta mbe namhlanje ngizokutshela impendulo yakho. Hayi
Masungayisho ngilalela kodwa ngifisa ukuphoxeka. Hayi bhuti wami, isinqumo sami-ke esokuthi ngizokunikeza ithuba ukuthi uzameke, kodwa ngicela ungadlali inhliziyo yami. Yaze ngithokozisa le nto eyishoyo. Ngiyahope ukuthi nalamhlanje futhi umuntu uzolala kahle and uzophupha kahle. Kodwa bethi mina nawe ngifisa ukujahile yabo. Okunye nokunye sikwenza namkhona la ngicabanga ukuyakhula. Back in there rapping the game. Killing you niggas, you saying you straight. But you fuck up and you see you late. Yeah, we're rapping the game. Finna be better this way. Spot this load of bars, my goons here, they're always ready. Waiting for you guys to beat that song, that blunt. Say we bad nigga, we rapping on. Cabanga ngoba ikhrash yami cabanga ngimtshele nje ukuthi mewamvuma nje intombi yami nayo iyaphela. Hayi ukuthi ngingikwazi ukuthi ngibuke umfana yebo. Ngingikwazi ukuthi ngibuke umngane wami John umfana engimthandayo hayi ngamane ikeke chomi. Hello. Chomi la ubengane lona. Hayibo chomi uyena. Yebo bese ngithukile chomi ukuthi ugqima uguludo udala njena. Hayibo ugqima ubhuti wami mfethu. Ngisanda kuthola nje ukuthi hayi sabandawonye. Hayi ngcono ke. Ngiyajabula ukwazi mfethu. Olithoba igama? Igama ani. Mina ubhuti ngakubiza ngobani? Mlendo mina. Yena wasakhuluma ngamsisi. Sithi nje thina wayimithisa yitshele. Hayibo. Kodwa siyajabula ukwazi. Siyambona ngathi lo umeja yathula. Okay, sesiqhubeka kule ndaba ke Chomi. Ehena ke yabo lo muntu uzomshela. Yazi uvalo biseshaya lithi gugugu ngisho ukuthi nje mikwathi yes, yimina naye tshele kuyaphela nje ukuzona ezethu. Hayibo. Kodwa izolo bengathi nje uthukile kwenzekaleni. Hayibo Chomi ngithi mina uza kumina phela manje sengixake ukuthi hayibo manje kophela na akekho ngisho nomuhle nje amahle kudlula mina. Hayi ngiyafana. Ngimile nje ngiphelele ukuthi ngaze shilo amahle khona konke. Ngisho Chomi ngwabafana shame yini ke vela ayibonile ukamahle and ngiyathi uzomnyuza mhlawumbe ufuna indlela oyisoleza kumina Chomi mhlawumbe nje hayi asithule sibheke kodwa nje mina ngeze ukuthoba yajola mina Chomi ngiyamshiya nje hayi amahle kodwa yena ngizaleqiniso cause Chomi vele mina kade ngangiqala ngimtshela ngithi hayibo lo guy although isigebengu-ke ngithanda noma indlela yiyona thi umuntu ngithanda nento zakhe ngithanda nento zakhe nepast yakhe. Hayi basanibonani. Ngilaba nje lo ngathatha uNusi wakhe ebizwe crush yami kwamdedela nje. Habe yokhuluma nabo ke. Khuluma nobaba la. Hayibo Chomi. Alingwa yini? Ngeke ngize nje thumvumile uzongibona. Hayibo uzongivuma umbone khophozela kanje. Hayibo, futhi bonke abafana ba-actress lezi nyakhe lezi ezayo. Sanibona. Khophozelana nje impela. Abangena ngekwenza da mina kuwe bekusuka ngaphakathi abangena ngekwenza da mina kuwe bekusuka ngaphakathi uthanda umuntu isinqumo dali ukhetha ukhamba ngeke ngivini phela ncane ngibheke ukuthi baphekileni mhlawumbe nomuntu uzokathola ukuphumula nami ngakho amabhodo njalo mina ngiphekayo bangiphumuza kanti wena wedwani lapho sibaningi uthola ukuphumule if nalesiso fana have sinsinda wona mina vele sathi ngibe nje Chomi hayibo angazi sengiyinotho kangangani yazi ngiyona ngiyazamika hayi sana Chomi angazi lapho mina ngiyibonde kimi ungasho liphinde kodwa nje mina ndlule lo topic into esengixakile nje le amahle kutshela
wazi kahle ukuthi uMeju uyamfuna ukuthi ugezima nabafana ukuthi baye emgwaqweni. Akahloniphi nje loyana. Ngisakele nje uMeju ngizobuyisa endabeni. Ngeke njalo amahle. Umhlaba umngaka. Yena nje somthola nje uMeju ngicabanga. Uhleze khona ngayazi. Yebo omgcina lo. Mina ngicabanga ukuthi yazi seyisekhaya yena. Mase amakhehla ayamani amakhana sikhathi sizofly ngabe awusibonile ukuthi imali izona ngizobangisana namasazi Kodwa ngempela uflyer nje umfona plus nobhuti wakho. Hayibo. khayina nje memele nje vuma ubhuti wami uMejo waphinde nomfundisi ufike kuqala kuyena ngasekela mina-ke hawu waphela ngimqoma uMejo uMejo wasekhaya kumele sewuthi usithathe half-ke eglistic manje sifuna lo omunye-ke hayi cha shame Hayi cha amahle ngeke. Lona nje udinga ukuthi umqonde umbheke imihlolo umbuzo ukuthi lento ayenzayo yenziswa yini. qiniseka ukuthi abanganizi nje bakujele mina njengotshwale Hayibo manje nami ngibiza ngenjani? hayibo phela ngisho wena hawu ayibonke Hayibo. khona nje la obonayo ukuthi hayi uyabo la ngakhetha wrong Hayi kodwa wafela ukuthetha amahle shona. Hayi bonke. Wenomazethi. ufunda kanye kwesibili nje hayi Hayi uzobe usuyithandela uzobe usuyithandela nje ngaphi kubona kaningi Hayi kodwa nje amahle ngeke nje. Hayi akanaso isinike umuntu. Ngiyayibona-ke lentaba le ukuthi hayi yinde ngikwazi nje ukuze kwinyuke. nayikhethela Appreciate that I'm back, nigga. I'm putting there when I'm back. Black nigga, no pain, nigga, no sadness. Celebrating our blackness. Black beauty, they notice. We black nigga, they know us. Celebrating our blackness. We can't change it, big badness. They know that we black. Can't change our blackness. But we showing our greatness. Also showing our greatness. That nigga, we happy that we black. Siyabhala nje nasemakhaya bafuna inamba thina sedlala nje uzobona lana zakhala wena uzosala nje thina sisibana mihla nelanga kulo kwephara nje thina nginamba futhi ngiyabhala nje iMejo ngasukephi indaba yoMejo Hayibo washishana ngawo kuye wena umthola ngani? phela okuthiwa akekho kuthiwa lokho kade agcina bethi usekhaya phezulu Kanti uyephi? angazi nami sengixakekile-ke manje noma mhlawumbe uyophuza la ephuza khona abangani bakhe Hayibo. Kade sidana. uyabazi noMejo kumnandi nje ezabo Mhlawumbe uhambe nala bangani bakho ingabeke nje into engisenzekile uma yokuhlangana ekhaya ingaba khona into engenzeka. phela uMejo unolaka yebo wazini Ngisengendaba yabhuti wakho uMejo. uMejo nani Bhuti wakho bamkazi. Indaba bamkazela khona ilapha phesheya. mangithi ngithi uMejo nogwazwa uMejo onke Sisami sengendlela ukuthi angizwani nesimo. Uzobuya semesosini. Dali hleli nami, dali useduze kwami, thola uphile nami futhi ugcina abangani bami, uselungini wami, ugcine nesithandwa sami futhi usebuholi bami, ugcine nesasa lami.
want you when it's okay. I'm feeling this way and I'm okay. I wanna be in love and I'm okay. You got me fucked up and I'm okay. This true love ain't just the earthquake. Just the earth falling for your essay. Oh, they hating cause it's so great. I see they hating cause it's so great. This true love ain't. I'm by now, with Dali, I'm by now. I'm by now, I'm by now, I'm by now. Always wafana nje amahle nakhe beqanga nje yakuphethe wafana nje ukufana sonke ijwayele nje yabini sana ayo ngishizela wonke oncane ke nje uzona ukuthi uyophumula nje ngempela nje lento le ngibayithi stress kabi nje futhi umoya mhlawumbe ngicangifika namhlanje ngikupha umlando nijira muthando igama ngusiphamanda eya unothando sazo yakhe future eya ngifuni bethu yangithola bro I can't afford to let it go. Shadi, are you ready? Ngiyaphela ngingani hayi ukuthi mfanye mina ngicimile yazi ngishiyile ekhaya This life isithandwa sami impilo enzima isithandwa sami we have to take easy yeah we have to take easy because of this life isithandwa sami is too hard baby wami ngicela ube nami empilweni yami umuntu wami you are the one my love of my heart everything nami abathi inkomo zabo zonke isithandwa sami angikho zonke umphumela ngaphandle kwabo angowena umphumela empilweni yami you are the one isithandwa sami empilweni yami angikho one impilo yomphefumulo ngizoyisipanela kanjalo nabakithi ngizobafela bekanazibethela nasemhlabeni iqiniso mna ngizobatshela bazonamukela phela ngisangizala la ngizosebenza makhumba manomhlabeni ngisemintshonani Ngikuphathele indaba ezimbi, ngikuphathele indaba ezimbi. Hayibo-ke impela ukephi pho Onesigodle nade bengikwazile impela. Kwazulu usheshe ngifike ngakho kuzolulama. indaba ezinhle lezo pho indaba ufika ufile Bengenza lutho ingazi abantu abaningi basho njalo abantu abadala. abantu abadala bangenaphi-ke la Phela ngalelo mkhulu bengize ngifike kuyena. umkhulu umuphi yena Phela ngeke ngazi ukuthi yena muphi kodwa oyedwa kwabo. Oh ngakhumbula ukuthi uJohn. umkhulu uJohn kanti usasibhekile lento indaba engiyizwayo kodwa kusamele ngiphuthume khona engiyakhona Possible, nigga come and go, come and go, come and go, come and go. This is possible. Nigga, they call you the stone cold, they fear you, they cold. AQs is the big man and they know I'm also coming, nigga, they cold. Yeah, I'ma shoot a straight right with the KO. With the lords, nigga, they know. Qualify, yeah, AQs. futhi umuntu kumele athole noma iy'nkabi ey'mbili manje azohamba nazo ngoba asazi umndeni wakalo mthithi njengoba simbulela usuhlosini asazi noma uyazi noma awazi kodwa manje kumele ngithole amadoda azongilekelela uma ukuthi uyaqhamuka la bafowethu awuthi ngihamba manje lo muntu ngiseshonile kade ngibona ukuthi manje noma kade ngihlaki hayibo azokuthini le ndawo ngizoba nenkinga la engakho kade ngithi kumele ngithole abafana awuthi ngiqaqele Deixa a parte do céu.
Athi angaboni namatheke ukuthi ngiyaphenike ke yake. Ngikade ngikufuna ukuthi angazi umkhize. Njengamanje ufisa. Ngibhizi ubona nje nje sama sithiningi. Kodwa azuthini vele namkhala ngisakuthuma khona. Mhlawumbe kusasa kanjani ngakwazi ukubona. Noma uthuma inini. Hey, othi ngisheshe ngimgudluze mfowethu lo muntu. Nalabantu bakhe ngaloke bathumela kumina ngoba ngizobe nginenkinga. Zawuthi ufane nje. Noma ngifuna ukuhamba la. Ucathi ungabalekela mina. Ucathi ungaxosha mina. Basolima. Sona ngiflying uthi wena wangisuka. Elusuke kumina ndoda. Suka kumina ndoda le mithi ngixosha ngayo. Suka kumina ndoda match. La uphumele khona. Ngiyazi awuleni ngokuthula. Kodwa angifuni umndeni wakho ungene enkingeni. Ngoba mina ngufly. Lala bantu abasondeza la kumina. Ungaphindi ubasondeze ngoba ngizobaqeda mina. Nginayo usigidi. Uzobaqeda usigidi labantu osondeza nabo la kumina. Cela ubasuse match. Manje Simzali bro, le party dala ngami ngenza isinale nyoni. Yeah, what am I do? Nigga my shoes on men's is too top hambane nazi imvula yitu. Yeah, nigga I ain't joking funa imula bro. Ngifuna ukwakha idlale likhulu ole dami ngifuna lihlale livoyi. Ain't joking nigga dala what you wanna do. No pain, nigga, no gain. Trap nigga, we rapping. Yo, Day. Black nigga ain't joking. I'm black nigga and I'm chosen. Yo, I ain't rapping, but I'm rapping. Day, nigga, I'm hustling. With my nigga, we rapping. Chase me, trust me, you won't get me. I'm running with my beat that I'm rhyming. Trust me, I'm fast nigga, they know it. Try me to that point that I prove it. I'm black nigga and I'm chosen. That is in my heart. They gon' keep my heart. That is in my heart. They gon' keep my heart. That is in my heart. They gon' keep my heart. That is in my heart. They gon' keep my heart. That is my heart. They call me no game, no game, no game. I took every open and again.